Ngiyabingelela kuphi lapho ekufikelela khona le video. Ngiyabingelela. La phambili kwami nginesihlahla sika banana. Uma ngaphane kuwukuthi umuntu ohlushwa kakhulu isifo senhliziyo, ngelishwa ke lesi sihlahla sinalo ilentuzana iphonje. Uma uhlushwa kakhulu isifo senhliziyo, uyaye uthole ilentuza la ekusuke khona kunobanana noma kunephonje uthole inhliziyo kabanana ne. Thatha inhliziyo kabanana uyiqobe ubese uthola ilentuzana ujinja uqobe nawo uqobe ukuhlanganise ukupheke kubile at least 15 to 30 minutes. Kubile the time kubila uzobe se uyathatha ke wena uyalokhuza uyakupholisa. Mase kupholile ubese ulokana uphuza mhlambe icup ekseni, icup ntambama, icup ekseni, icup ntambama, until kuze kube ukuthi leso sifo leso siyehlika emzimbeni. Kuwukuthi inhliziyo ke mhlawumbe inamanzi, inhliziyo okuthiwa ihlele emanzini, then kusuke kufanele ufake ke lapho ogogo, ufake lentuzana obohlololo, ufake idangabane lomfula. Emveni kwaloko ukwazi ukuthi leyo nto lokana uyiphuza continuously, ukuze inhliziyo ingagcini kuba ukuthi ama-veins nama-arteries awasakwazi ukuthi ahambise kahle igazi. Masiphileni ke, makube kuhle, makube mhlophe. Siyabonga.